Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate too. Awusingenze le video ibe mfishane. Macele noMakhumalo esibonayo ukuthi ba-supportive izinto eziningi ngathi bayawubalekela umsindo kumakhosikazi kababa Macele awu-4. Kodwa ake sibuke i-bigger picture. I-show ivela ku-TV. Mayivela ku-TV ibukwa abantu abaningi abanemibono ehlukene. Nabanye futhi isithemba bangasizwa kahle. Okusho ukuthi mabehlaziya bazohlaziya ngendlela ehlukene ngibala nami. Kodwa manje makufika umuntu kimi eza ne-debate ethi hayibo lo baba unencindezi, lo baba manipulative, ezisho zonke lezi ezinye izinto. Mase ngithi mina-ke kodwa awubheke uMangwabe noMayeni ukuthi bayazikhulumela and bayakwazi ukumfaka ekhoneni. Lokho kushiya nomqondo wokuthi banayo i-choice yabo. Manje leli elencindezi sizolenza kanjani ukuthi lisinde, ngoba lamakhosikazi amabili uMangwabe noMayeni uma bekhona kwisithembu kodwa sibone ukuthi hayi bahlukile ngokwenza, bayakwazi ukuzikhulumela, uyabanika isikhathi sokubalalela. Sizosho kanjani-ke ukuthi ngoba ku-20 minutes we-show ngempela kunento efana nale enegative? Ngaleso sikhathi-ke mina nalo muntu siyadebate, ngithi mina ayibuka naleli side. Mase yagijima lo muntu athi ake sibheke-ke i-social media. Mayithi ku-social media, hawu ubaba Macele kube semaqaqa noMangwabe behleka bedansa kumnandi, uzoba nayo iphi uzobe sebuye ethi basho ukuthi i-show i-TV show ngoba lisho nje igama ukuthi i-show. Mase ngithi ngami kungenzeka kube njalo. Mase ngithi mina-ke awuboni yini ukuthi-ke la makhosikazi lawa esiwabona kwi-show engahloniphi, siwabona ekhuluma ngale ndlela akhuluma ngayo, omunye umuntu uma ehlaziya usho ukuthi shothi la makhosikazi awanayo ingcindezi. Lokho kwenze njani? Kuyasiprotecta isithunzi sikababa, ngoba kuzosho ukuthi hayi shuthi unayo indawo yokuthi abakhulume ngendlela abazizwa ngayo. Kanti manje ukube bebezoba yi-uniform, kutholakala ukuthi into ekhulunywa uMacele bonke bayayikhuluma, leyo phela bezokwenza ukuthi isihlahla amehlo sithi hayibo, why bekhulume into eyodwa ngesikhathi esisodwa, kwenzakalani la? Uyabo? Ngizama ukuthi ngiyikhathe-ke ibe short i-video because le enye ngibuye ngiheme mina, mhlawumbe uzongizwa ngihema ugcine ungawutholanga umqondo. Uma kunamakhosikazi akwaziyo ukukhuluma ethi mina ngizizwa kanje, mina lento ngi-understand-a kanje, ngeke-ke sithi lo muntu lowo hlampe kukhona ukuxhopheka hlampe abamxhophe ngakho, ngoba sizosho ukuthi ukhona la emshadweni, i-choice yakhe, uthando mawubona kanjalo. Kodwa entweni angayifuni uyakwazi ukusho ukuthi angiyifuni le, angiyithandi le, azwakale. Kodwa manje mayizofika akhulume udaba ku-A naku-B naku-C naku-D kube into efanayo, leyo nto sina sizothi hawayibo, why nawo amakhosikazi esekhuluma ngokufana, nawo yonke into isifana, kanti lo baba ubenzani labo mama? Uyabo? Sizosala naleyo nkulumo enjalo masihleba. Kanti manje masikhuluma lapha ku-social media sihluka ngembono, kuba namagruphu amaningi, nomunye kodwa uzothi hayi unumber 4 engathi yena uyakwazi ukuthi mayecabanga simbone ukuthi uyelolu hlobo lomuntu. Unumber 3 mayecabanga ebeka imbono yakhe siyabona ukuthi ulolu hlobo lomuntu. Angithi phela sibuka i-show siphinde sibuke nezinye izinto, njengoba ngisho nje ukuthi i-show kuzwe ibe mnandi. Ezinye izinto fanele nawe ungazifaki kakhulu phela enhliziyweni, ngoba vele yiy'ndaba zabo, ukuze u-enjoy i-show ukwazi ukubuka nezinto ey'semakhoneni. Ngoba phela ukube bekungenjalo ubuzoba khona umsindo ku-social media, umsindo othi hayibo lo baba lona akaqhubeke nayo le show uma amakhosikazi ekhuluma kanje wonke.
ake siphenye ukuthi kwenzakalani ngalamakhosikazi. Kanti manje nje uma efika unumber 4 ethi hey, kanti awunayo i-choice ukuthi uma ubona ngathi awujabule la uhambe uyojabula khona. Bazosho abanye bethi ziyakhala nakuyena. Kanti ngesikhathi abanye-ke bethi ziyakhala nakuyena, hhayi-ke nabathi-ke hhayi shuthi mhlampe khona into ethile. Lowo mcabango uhamba uphele ngoba siyabona ukuthi hayibo uma ngabe shem uyayisho into afuna ukuyisho, imizwa yakhe nje yena uthi yeyi nakhu engingakuzwa, lokhu ngiyakuzwa, lokhu angikuzwa. Ukuthi-ke uyahambisana nakho kodwa nami ngisho lokhu. Mase sithi mayemnika-ke ithuba lokuthi akhulume, alithola lelo thuba lokukhuluma, okusho ukuthi mhlampe nathi masithi kunengcindezi akusiyo into enkulu kangako. Lokho-ke kuyawuqeda-ke omunye umsindo ovelayo eceleni. Kanti manje ukube sizofika sekuthiwa ayi Nkosi yami baba ku-right, kulungile baba, asiqhubeke, bese sizothi thina hayi, kanti lesi sithembu sinjani lesi sithembu? Ngesikhathi sisho njalo, nofuna ukuphenya kuseyaphenya-ke, aphenye, mase ephenyile ivele ishow igcine ku-season 4. Kanti manje season 6 ngoba nje siba ne-debate ephelele emoyeni. Ngesikhathi sisaqabene kusenjalo, avele lo baba agijima aye ku-Instagram ayofaka lamakhosikazi, utholakala ukuthi kade beye kwenye indawo kumnandi. Mase sithi thina kanti yini inkinga yabo? Ngoba phela nathi siyathanda ukubona leli side bejabulile. Yini befuna ukuthi thina sixabane lana size sibange isithembu sabo ngoba phela yibo abathe beza ne-TV show. Kanti le TV show isizoqhatha thina ku-social media. Silweke umuntu omunye azathi uphume ey'ndabeni zabo. Yabe ngivele ngiswele umbhobho ngithi kanti le ku-YouTube ngenza kanjani vele ngibe nombhobho wokumemezela ngithi yi-TV show. Ngimemeze-ke ngalo mbhobho ngithi yi-TV show. Ama-reality TV stars. Makunominethwa nje makunominethwa ama-reality TV shows kuthiwa kuzowina bangena lapho. Bona sebengosazi, ngivele ngiswele umbhobho njalo. Ngiswele nje lowo mbhobho. Ngoba umuntu uyangena la ethi hey awushiye umuntuza ngithi Mayeni esawushiya umuntuza. Ngithi kwayena-ke Muntuza ngeke ayivume leyo nto ngoba nje wazi kahle ukuthi njengoba sikhuluma la ku-YouTube yingoba banebhizinisi leli elivela ku-TV lomndeni. Ngoba nje esho ubaba uMseleko ukuthi igrosa ihamba ko-30K. Banamabhizinisi awenza ukuthi kubhalanse yonke leyo nto yemali. Wena-ke uthi thina asingayibuki ishow ngoba phela ngesikhathi singasakhulumi ngabo ingoba sobe sesiyekile ukubuka ishow. Kodwa ngoba ishow sisayibuka sizokhuluma ngabo. Asiyivaleke lapho ingabisizakala kabi bosithando, ingazwakali kabi leyo ndawo ukuthi nje ngiyaye ngibone ukuthi mhlawumbe abantu bahambe beyikhohlwe leyo ukuthi i-TV show le esibeke la nosaziwayo abavela kwi-TV show. Yingakho-ke sesigcina sesiyichaza ngoba sichazani i-TV show. Mase-ke okunye sesiya-eda, sesiyasho ukuthi hayibo Nkosi yami kuma-page zabo kuvela lokhu konke kungathi kuhamba kahle. Sivale-ke. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.